uhlanganani wakamaJola, kodwa bangibiza ngoTrompisi, ngaziwa ngoTrompisi. Yeah. Trompisi udrayiva webhasi, uwubaba wey'ngane, unje uwubaba nje ekhaya. Sengineminyaka ewu-14 ngiwudrayiva wamabhasi. Mhlambe yini eyenzayo ibhasi uhamba ngayo abakhona baseSekweni? Awukho umehluko otheni ukuthi kufanele umazi umuntu okuphilisayo namakhastoma wakho, ikona yenza ukuthi ihluke kwamanye amabhasi. Ngicabanga ngazi, kodwa phela umuntu ogibelayo ungakutshela ukuthi yini umehluko. Ya. Namhlanje ngingahamba nawe usaya lapha Enyuleni. ngibonile ukuthi abantu ngathi banothando nawe nabebhasi. Mhlambe njengodrayiva webhasi noma umshayeli womphakathi, ukuthatha wathanda ukusho kwabanye abantu abangawathuthi umphakathi namalanga. Engingakusho nje kwabanye ukuthi kufanele bawazi umphakathi ukuthi siphila ngawo umphakathi ngoba sila emabhasini nje sisizwa yiwona umphakathi ukuthi nathi siphile sondla imindeni yethu. So engingakusho ngibona ukuthi kufanele umhloniphe omunye umuntu. Ngabona lapho esasini lapho ukuthi ngathi usiko lokuqala lokuqala ukuthi ngathi bona nabantu banodwa nobudlelwane noma nekukhona lokuzwana enginalo. Ukuhamba ungakusho ukubanye abashayeli bezizwana noma abasomphakathi abazalisi namalanga amagama okubaqhamuzelana. Engingakusho kwabanye abashayeli ukuthi uma ngabe umshayeli ula emgaqweni uhlonipha umuntu omdala nomncane ngoba bayafana. Inhlonipho ebalulekile.